Uyabona-ke Ndlamlenze mesenze nje suke seyigcoba ngempela, buka uzayibona ishi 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 ishi. Sikho-ke kodwa lapho sila ngomhla ka-15 Disemba, cha sobe sikhona impela, sesikuqinisekisile lokho ukuthi cha sohamba sifike ukuthi kanjani namangazi, but-ke ayikho into ezasivimba, sobe sikhona sizanitholela lona bukhoma futhi udwendwe lukakhuzana. Yaba futhi izinto ezinhle ziyanconywa, isitebhu lesi esibalulekile empilweni yendoda. Kuyisifiso futhi kuyisibusiso kumina ukuthi ngibafisela impilo enhle kule ndlela aseyiqala noma kule sinqumo asithathile. Angathi konke kungahamba kahle bafowethu. Ipolitiki yamaskandi siye sibeke eceleni okwesikhashana, sibongele umuntu owenza kahle. Bafowethu ngiyabonga-ke ne-support enengisaphothe ngayo. Sesibheke laphaya ku-9,000 ama-subscribers. Ngiyathemba futhi ukuthi le nyanga izaphela sesiwushayile. Ngiyabonga onga-subscribe.